ekumele ngicela ukuthi ke yabo njengoba manje seniqala ukuyibanga kanje ayikho ingane into esizoyilungela wena bafo njengoba uthatha ingane ekusisi uyithathe ngokuyikona noma you just sisi kwenzeka lento khona owakwakuletha ke for ingane. Okay, angithi ngisazokuletha ngithi kodwa kusho wena nje manje how many years imake bafo emahotela uzoyilokhu njalo ingane wena ngalo 500 awushoyo ukuthi ubufaka ingane iyafunda manje u500 izofunda ngeuniform yonke idla futhi nakhona 500 yakhumbula ukuthi ngitshela ukuthi emsebenzini asikakaholi ngizohola makuphela inyanga ngifake i-1000 wena wenzani ngathi mangibona ngikusasa usuyokhipha imali usuhlela emahotela namantombazane nengane yami imali yami uchaza ukuthi mina ngihlala ngemali yakho mina emahotela vele imake mfethu angithi usisi uyamuzwa ukuthi into ayilelayo yini ukuthi naye abe ingxenye ngathini kule machine yokukhula kwengane yena sezoyifuna manje ingane after yonke leminyaka u4 years wonke yini ezokufunisa manje njoba nje uhlezi nawo uposta nje ku social media wakho uphuza ngicabanga ingane yakho nawo ngesikhathi okubalekile wena mfowethu yilo okubalekile wena mfethu yilo ingane iyamdinga uma wayo ungathini uthini even if noma kuthiwa imake mfethu uma waya ngithi noma kuthiwa isidakwa kodwa iyamdinga umzali iyabona mfethu ungathini uthini ngicela ukuthi ke lento sizameni ukuyenza ngenye indlela yabo ngoba ngeke kusize kube lenidonsisana ngengane kanje futhi njengoba ihleli la ekhaya ingane ihleli ngokungemthetho nawe iqiniso uyalasa wayelethelani ke lana kumina ifingane ehleli ngokungemthetho sisi awuzange uhambise ingane ngoba unenkinga yokuthi emsebenzini yeni kahle ingane ihlele emgodini noma ihlele ehlathini ngoba usozola kangaka ihlele ekhaya ngifuna ingane yami ibuke mina uyabona mina ngabe mina ngisayithola mina ithuba angeke uzolithola ithuba lokuthi ubone ingane yakho angiphiki lo mawufuna ukuyibona uzoyibona uyayazi koyibona nje ukuthi injani ngoba noma uyigcina sengihlala eduze nomsebenzi ireason yami ukuthi ngihambisa ingane kini ngoba ngangikude nomsebenzi ngangeke ngivuke ekseni manje uchaza ukuthi wawilethe ehlathini ngoba usungena kanjani oyiletha kubabwayo angiletha kubabwayo manje yena azofika manje seyayidinga manje yena azofika kanjani amakamera ngifonela ngitshela ukuthi ngifuna ingane ubongeke ukuzokwazi ukuza wedwa ke sikhulume lento ubuza ngiveza konke usisi wakho njengoba sifika la ubemthukela ngifika ngedwa la ngithi ngizolanda ingane awazi uzofika wedwa la ngafika la ngedwa ufika noma wakho wena njalo mawuza la nizoba phela bakhombisa ukuthi ngizofika noma ngumsengela even if noma kuthiwa wazi lakho imali izinto abezenza wena imali waswangixaka ke manje uhlala nengane futhi usuthi futhi inkulumo imali lenkulumo oyikhulumayo othi ingane truth akusi yakho ungayisho kanjani uhlala nengane cha nako ngifikela namakamera nami ngiyaxake ngeke ukuthi kubaba wengane yakho umzele namakamera bengafika ingane yedwa sikhulume lento ayekufika noma wakho fika zobezodelela la kunini ngifika la sesibamthola bazothola bona mofika noma wakho lapha bebengithola ngizocela ingane ungitshela ukuthi wena ingane ngizoyithola ngeweekend ethile kwamanje usafuna ukuzula nengane endaweni ethile sengisuka ngiyekho sengiyasebenza manje ingane yami ngiyayondla kwazi ukuthi ufica ingcolile la isho ufika noma wakho nizothuka ke nomsangano njalo ufike niwenze la ufica ingane ihleni kwayi manje ayikho ngitshela ngikhipha imali yami yini semhlanga noma ingane uyayithengela impahla uyikhiphile uyayazi wena ibhede yayo ukuthi nini uthula kayazi bese ngizela namakamera ke kanje kodwa mfethu okay siya understand lo bese acela ukuthi uzame ukwenza ngenye indlela hayi ukuthi umncishe ingane angiphikile uzoyithola yimina umbuzo wami ukuthi yena ungifikela namakamera uqaleni nini ukufika namakamera ngizoyithola ingane mase nifike nalabantu kodwa mase ngiyangena ingane la awukwazi ukunikeza ingane okusho ukuthi uzonikwa yibona ke labantu ofike namakamera wena usaba ihlazo leli lokuthi uzovela kothi kuma TV ngenxa yokuthi ngifuna ingane yami ngifuna ingane kuphela ayike into uyayizwa after how many years ngifuna ingane after how many years yabona wemfethu wena umsebenzi wakho wena abazoni ukuthi uzele wena umsebenzweni wakho imali mfethu ngicela ukubuza something wena njengoba usulwa nengane nje manje awucabangeli i-risk ozoyifaka ingane kuyona ngoba ihleli la kene ihleli nje awuyihlawulile ingane awugezanga nomuzwa kasisi awenzanga nje lutho u4 years zonke right bengakawutholi
for 4 years. Lo muntu ngiphile naye ngisaphanda ngisabamba ngapha. 4 years ngingakaze nami ngizothola umsebenzi. 4 years. Uma-ke ngeke angithi nangu sisi ethuka ngangiyezwa if mhlawumbe uzokhalisa mhlawumbe ukuthi ingane ukuyifica ingcolile lapho mhlawumbe ingane angiyondli. Cha phela lalela okondliwa kwengane nani asikubuyisele eceleni irresponsibility yenu nobabili njengoba nabazali ukuthini nikhulisa ingane ukuthi ubani kanjani into ngeke uvike ngalento engikubuza yona lo wena ingane ziyadlala ilimali. Ngakubuza ingane ziyadlala zilimali. Ngakhumbula ngibuza ukuthi mina ingane ayilimalanga yini wathini wathi wena ingane ayinalutho ukugula nje okudlulayo. Ngathi mangithi ngiyabona ezithombeni ingane yami ifaka ukhonkolo omngaka. Ngakubuza ukuthi mina kwenzakaleni enganeni wangangiphendula wangafuna uzoba nendaba after how phone ngizoba nendaba ngoba uzoba nendaba ngoba ingane yami ayibele masutholile manje if ngakutshela ukuthi ingane okay ilimalile yaphuka fa ukhonkolo uzokwenza ngalokho ngizokwenza something yini something ozoyenza mhlambe clinic 500 rand no makube khona indlela enza muphi 500 ngifakayo muphi 500 ngifakayo imali awumeke lalela wemfethu awume ngikubuza imasesi awume ngikubuze nje umbuzo ukuthi uqamba amanga wayethi ngifaka u500 ngoba sisi awume ngimbuza wemfethu njengoba umuntu wesilisa nje kanje ungenze njani manje ukuthi uvesane uboshwe mhlawumbe uboshwe imasisi uboshwe imasisi mina ufanele ukuboshwa ngicela ukuthi ngichaze wena ngoba uwena onyakeni owodwa udlu 3000 wena kanjani nje onyakeni ngoba uthi phela ingane yafika no 3000 ifika muzokwenza ngathi ingane ayiletha unyaka okusho ukuthi from January kuze kushaye uDecember yondliwe lo 3000 nje ingane muzokwenza ngathi ingane ngayiletha kuwena unyaka uqala ngoba ingane ngayiletha unyaka usichazela le story sonke before nize nifike la ngoba ezongikhulumela lo ship la ngoba nothi imake mfethu siya understand the story angishongo mina ingane awuyondla angishongo yini point ingane vele uyayondla wena ingane uyayithengela izinto nami ingane ngiyakwazi usisi wempethu inkinga ngoba ngifuna ingane awusayilethi yena ngoba wena ingane awusayilethi kumina izovakasha ngiyibone ngiyithinte akithi nizwile ekuqaleni ukuthi ngitheni imazi ingane kumele ngabe ikumina ingane because angihlawulile zokunika ke ingane ke kunowaphinde ukinvolve ezintweni akwazi imali qonda ukuthi ngoba wena babongane uzofuna ingane kuthiwa ngihlawulile ingane kumele ngihlala kumina uzomnika ke ingane ke mayibuya ke ahambe ke mina ngabasangifake lapho ngoba wathi kusho phela akusho uyazi ukuthi ngoba ingane lento nami ngisahamba amagameni akhe imali weba ngani ihlale ngokusemthethweni kwena angiboni ukuthi uma ingane uyokabe nenkinga naloko uma usuyihlawulile ingane wenza yonke into and phela ne pressure naye hayi ngoba kuyena ipressure ithola kubantu abadala ukuthi ngeke uvesana uphisane nje ngengane kanjalo phela umphefumulo lo akusiyo mhlawumbe umdlwane noma mhlawumbe noma inkukhu leyo ukuthi hayi yinto vele engiplanisa phambili yinto vele engiplanayo le bahlezi besho noma kwala ekhaya ukuthi